Mesibheka uJesu mesafika eThempelini abantu bedayisa bezenzela umathanda akathathi isikalvasi afaka isikalvasi akuphenduka amatafula. So uma mina njengoba ngimla njengamanje ngishumayela indodana yami izofika ithiwa ngizele nginengane noma kuthiwa umfowethu ezohamba yolala namantombazane esontweni ngenxa ukuthi kuthiwa mina ngumfundisi so kwenza izinto ngalolo lungelo lelo. Mina fanele ngimxoxe lo muntu esontweni ngimsole phambi kwabantu futhi angincengile ubudlelwane nalowo muntu lowo. Because akunakulahlekelwa ubungcwele noma isonto lilahlekelwe ubungcwele ngenxa yokuthi kunomuntu ekuthiwa hayi phela indodana yakhe ngeke sisho lutho. Uma ebhedwe uyabheda ufuna ukubheda lapha ngaphandle. Asikwazi ukufuya isono esontweni ngoba naku sithi umbulihi iBhayibheli ke ningabalahla abantu umuntu akalahlwa umuntu uthiwa akahamba uyoqhubeka nemisebenzi yakhe lapha. Ngoba lithi iBhayibheli izwi likaNkulunkulu liyahlambalazeka ngenxa yethu thina abantu esithi yakholwa. So uma khona into wrong nje ngiyibona fanele ngiyihlambule ngidalule